ngiphile impilo yosigwebo uthi ubona usuqhamuka uyisurprise angiphile impilo yongizwe surprise yomqhele uqhamuka khamile imvukuzane qhama nezithende engaze gxoba ubulongo edibha ngifuna into le surprise ebhedayo izimcimbi nje manje ngizofika nje eDumbe emva kwe-hour mhlawumbe ngizobe ngisedumbe ngeyi-1 kaNyuye usuku olukhulu uNyuye usuku olukhulu nakumina angikwazi ukuthi ngenze umsebenzi omhlangaka e-studio album ka-quality i-life is a magic bese kuthule ngathi shu ngoba nganominatewanga ku-Cause FM noma ngahlukanisa lo msakazo ka-Freemood lo kuthiwa Ngizwe FM akunankinga yabo noma ngahlukanisa lapho nje just ukumbambisa u200 nawo Ngizwe naye balance njengesosha ethenga inetho ngoba phela kumele una 35 cishe unempunga ngishentshebeni le nto le wrong kuvele abantu bevebona ukuthi impunga yendlala kanti ukuthi siyakwazi isiplana izoshaya ikhathi shaya ikhathi yenetho njengoqhosha ebe right ebe injongo na ebe injongo na ephile should angikho lapha qoqosha kodwa nje ephile na ebe injongo yabo ngoba phela ku December siwasha imali thina sibhekela yonke imindeni shuthi nje kuNgizwe FM uzozwa ivolovolo lidlala sinomnethiwe sibaningi lapha nosenamile angazi kanjani sobe sibhuke ehotelini elodwa nosenamile angazi kanjani kodwa into echaziwe nje ukuthi Ngizwe FM ifoundiwe esinye isponsor somuntu owothi isibuya ngaza ukuthiwa yini onento zakhe foundation ngithi hayibo lo muntu kodwa ke anginayo inkinga yalokho majongo ngiyanicela nganza kwethu sehla semakhaya inkabi zami ungakujabulela ukuthi uzoncunywa izinsizwa zithi usike kakhulu utshwala uyiphuzisile kube mnandi emapakini angakini ade nihleli khona kube mnandi edrobheni uma wakhe ekhale engajabulile uma wakho nkayami ngeke ngayisho into lekulonyaka loya wangawu-2020 ukuthi uma wakhe kagcina ecosha amakani ama-extreme amakani amavenduki kanti alahloko wena uma wakhe wadayisela ikuthenge usinkwa kujatshule kukhisimuze ekhaya